sanibonani, igama lami ngu-Asanda ngwakwaDube. Ngina-27. So ukuhlola ngiqale ngina-10, I think 10. For me it was different from abantu engathi esinabo la because ngiyiNazaretha. So uthi uzalwa vele uzalwa ne-title ukuthi uyinkosazane, inkosazane yenzani iy'ntombi. So ngikhulile ngendlela yobuNazaretha kakhulu more than indlela yaseyintombini until I was like 13, 14 when I gained i-interest yokuthi ngihlolwe ney'ntombi lezi zomhlanga. So ngajoyina kwenye indawo ngangaba ne-experience right until 2018, 2019 la bese kuqala khona ukuthi kube khona-ke iy'ntombi ey'ningi ey'velayo on social media nezizaziyo ey'hamba umhlanga. So ngabheka kama-team ngamthola umama ngikwi-branch yaseMgababa yamanona asemlazi yaseMgababa kodwa. So ngisajoyina ogogo-ke basamukela and then ngathola enye i-perspective yobuntombi besides ukuba inkosazane until-ke manje njengoba ngizohamba umhlanga this year. Umhlanga wami wokugcina ngiyovalelisa kubayede. I-process yokugana siyenze ngendlela yesonto because my husband uyiNazaretha sihlangane esontweni. Inkosazane yakhethwa ngendlela yesonto yayicela ko-anti khuluma into ekhulumayo uxhawule mewukuthi uyavuma mewukuthi awuvumi-ke kulungile. Ngavuma and then base befika ekhaya. Unfortunately for me mhlonyane memulo wangakenziwa ngiqale ngokuthi ngicele ngilotsholwe before kwenziwe lokho kwamasiko ngenxa yezimo zasekhaya. Ngenzela umhlonyane and then this year ngesikhathi ngizokhehlwa ngimpeswa kuhambisana nomemulo because uma ukhulile uyingane ekhaya wayiphatha kahle kumele ubonge abazali bakubonge. I-journey ibingekho lula, angikholwa ukuthi khona umuntu oyintombi okhulile ongathi i-journey lula. Ukhula uyathukwa, ukhula kune-pressure from esikoleni especially high school. Ukhula ufika abantu khona abangezona iy'ntombi, khona abaney'ngane, khona abaphuzayo, khona abenza ukuthi. So ekumele kuhlezi kusekhanda lakho ukuthi uzazi ukuthi uzokwenzani, uzazi ukuthi umntombi uyaphila boba wena ubayibona. So wazi ukuthi akekho Asanda ngaphandle kokuba intombi. Noma ngathiwa kufika bani uzothini, kumele iqiniso lakho limele uma ukuthi uyazazi ukuthi kukhona la ufuna ukuya khona, uyabuthanda ubuntwana. Futhi ekumele ukugcine ekhanda ukuthi awuyigcineli umendo because akuthina sonke sophuma kokugana ey'ntombini but uyigcinela ukuthi ukhule, kukhule ingqondo, kukhule umzimba, ukulungela ukuthi ungene esigabeni esilandelayo. Also if mhlawumbe une-mentality yokuthi hhayi ngigcinela umshado, ungagcina usuyifaka noma ikephi ngaphandle kokucabangisisa kahle. Usuvuma noma yini ngoba lowo muntu ufika uthi hhayi ngizokuganisa or sinazi iy'nkomo yonke leyo nto. So I feel like kumele indlela uyihambe kahle, ukhule, usuke ebujongosini ube itshitshi, usuke ebutshitshini ube intombi. Isigaba sobuntombi futhi ungasilokhu usiphile ngokuphelele because abantu abaningi abafika eminyakeni once umuntu wathi 21 kwabanye ufuna ukudlulela phambili kanti khona angazi ngizochaza kanjani i-level yokuthi yokuphila ubuntombi in your 20s, in your mid-20s yabo towards your late 20s la osuke khona usukwazi ukuthi ngiyiphathele mina and
abazali nasekhaya angeke kube ukuthi hayi basakubhekile kakhulu iy'nqumo nesinqumo osithathayo ngithathela wena. Ubuntombi, imvunulo yini usuzenzela wena, yabo ngokakho. Nanokuthi uyafunda uyinikeza isikhathi sokuthi ufunde ngisho kungathiwa mhlawumbe izinto ayihlangani kahle empilweni but if uhlala wazi ukuthi hhayi ngisaphelele even abantu ahlala nabo ekhaya impilo-ke ayisihambeli kahle sonke ayisihambeli futhi ngendlela efanayo sonke khona abanye abathi bephuma esikoleni baye emavasithi bayaqeda abanye baphuma esikoleni kuba khona iy'nkinga ey'khona but if uyiphethe kahle ingane ekhaya bayakwazi abazali ukuthi hhayi no lo asimnakekele because impilo akahlangana asimsupport uma ukuthi ufuna ukuya esikoleni nasenze ukuthi nokuthi nokuthi. So I think iyona into engenze ngaqhubeka-ke ngayiphatha kahle kwaze kwafika manje futhi noma umgani just make sure ukuthi umuntu umganayo uyayi-understand impilo oyiphilayo because abanye bayalobola umuntu umelobola usefuna ukulala nawe no uma uyintombi kuhle ukuthi uhambe uze uyofika emzini ufike nje ungene emzini usaphelele. Leyo nto futhi ayikho yinhle kuthina kuphela esiphila enyameni but also nakubantu abalele ukuphuma kini kuyisibusiso sikhuliswe kanjalo kwesontweni ukuphuma kini uphelele kuyisibusiso kubantu bakini hlambululeka abantu bakini hlambululeka futhi nabantu basemzini so ku-right ukuthi uyigcile uhambe kahle empilweni. I think iyona leyo nto engenzile ukuthi ngenzela mina ngenzela abantu basekhaya abaphilayo nabangaphili futhi because ikhaya nekhaya lihlonishwa ngokuba khona kwentombi also nokugcina futhi ekhanda ukuthi hhayi umntombi akulona ihlo kuphela but indlela oyiphatha ngayo emphakathini indlela o-interact-a ngayo nabantu abesilisa besifazane ukuzwana nabantu besilisa kuchaza ukuthi uyiphethe kanjani but uyakwazi ukuzwana nabo uyakwazi ukuba abangani nabo uyakwazi ukuphila nabo kodwa futhi angingathi ukuphila kwakho-ke nabo uhleshe nesikompilo lakho laseyintombini nendlela yakho yobuntombi. I think akukho